Intasenoke, What 14, Galaxy TV, YouTube channel, iyaroka, ikulethela zonke izindaba nomlando, kunjengoba kunjalo. Intasenoke, What 14, Galaxy TV, YouTube channel, iyaroka, ikulethela zonke izindaba nomlando, kunjengoba kunjalo. Hey, uselapho nje mfowethu ndinga ngikungena emlonyeni mfethu. Hey, ubona ngingakhulumi kakhulu because phela njengoba uyianalyze politics, uyianalyst. So senza lento ukuthi singakuphazamisi mfowethu ukuze ukwazi ukukhuluma kahle yonke into ofisa uyikhuluma. Ngifuna ukuza kuyona leyo sekuyona ukuthi uma ukhuluma ngokuthi iCapitalism ifana nemamba ishakwa sana oqhamuka ngezansi. Mhlamba ke sibuke labo somabhizinisi abancane. Mhlambe siqale la ezitolo. Uyabona izitolo eziningi njengamanje thina abantu abamnyama sinale ngqondo ukuthi wena mawumfoka ntinga nje une tuck shop manje noma mhlambe unenkampani yakhe ethunga impahla zokugqoka. Sincama ukudela ukuthi sikweqe wena. Siye kuyo le system okhuluma ngayo onqiwankulu emadolobheni siyofaka imali kubona. Kuwena ngizoza kuwena ngoba sengizokweleta. Mhlasimbe ingcenye yini yayo yonke lento ishoti imamba lemilo efundisa abantu ukuthi yabona bangakwazi ukucabanga. Isystem yeCapitalism njengoba ngitshela ukuthi stand over 700 plus. Yeah? Yes, ikhona. Yonke isikompilo lokuphila elikhona njengamanje. Iqhamuka kwisystem yeCapitalism. So yonke into esiyenzayo nesicabangayo sidlala ifilimu yeCapitalism. Ukudla sikudlayo ukudla ukuqhama ngaphansi kwesystem yeCapitalism. Ama chemicals. Exactly. Isystem isenze one iqale yasekisa ukulima. Mangizothi ukuhlehlisa kancane ngifike kwisigaba la kuqala khona ukudiscover khona kwemayini eGoli nokwakhiwa kwetheku la abantu bakwaZulu babengafuni ukusebenza ngaleso sikhathi. Ayikho into ebahlanganisa nokusebenza. Yes. Ngoba babekholela kwababekwazi ngaleso sikhathi. So ngoba isystem yayisidiscover igolide. Kuphoqa ukuthi kufuneka eThekwini kube nehaba nedolopha. eRichards Bay kube nehaba. eMozambique kube nehaba. Cape Town kube nehaba ukuze kuba ama getaways harbors lawa. Khanje igolide kumama wabo ukhweni. Wakuphoqa ukuthi abantu bakwaZulu
bafakela intela uthawa wazothelela ukhanda mpondo kwavele kwaqhanyukisa intela uthi yonke indoda kufuneka mayithele yes iyothela lapho ingasebenzi ngenayo imali iyanto yasosa impi yamakhanda kwakuyindlela le system yayiveze ukuphoqa abantu ufuna mabayosebenza uzobathole lo mpondo lo kwakuyindlela leyo yokuphoqa abantu ukuthi mabayosebenza bajoin i-capitalism yabo kampela ke yalo impi kwathi la behlula khona abantu kwacaca ukuthi ayikho indlela ikona mabayosebenza kwakuba iqalile ke inkinga ya madoda ngoba ngesikhathi sebesebenza usezofunda indlela ezintsha zokwenza izinto azobuya nazo la esebenza khona azo introducer ekhaya yabo uzobuya nento engakazi bekhona ekhaya ayilethe ekhaya nomunye oyibonile usezofisa ukuba nayo kaya ngabuza mina ukuthi leli jazi lezibizo safika kanjani kulona enye izindlela lezi yafika isijazi lezibizo ngoba ngesikhathi beyosebenza kanje babenikeza lamajazi lawa ijalimane lezi itshala kwaye lezi nenqawe yes nesiqoka ipanisi nesiqoko sinophaphe yes yabo so ongakwazanga ukuyosebenza ufuna kubize kuphi kuloyo osebenza ngendodakazi yakhe ya hey khamba kanjani manje umakhelwane unakho lokho yeah lo usunabiza isibizo sakhe Yeah. usezofuna lento le umakhelwane anaye akazange phela usebenza amakhelwane la athola khona lento yes uzefuna kuwena sitshela guys siyafuneka awusena choice uzosithenga nesiqoko uzosithenga inqawo uzoyithenga balezi indlela emulandela umlandela eqhamuke ngayo zazi ngaqhamuka ukuhle zayiqhamuka kuphoqa abantu kodwa zigcine seyisebenza ngathi into enhle yes yabo hayi ngizwa kahle so ipolitiki yonke leyo politiki ikhona kuyona yonke into ipolitiki ukudla njengoba ngitshela ukuthi kulo 700 years plus ikhona yonke into idiverte yabheka kuyona so yonke into esiyenzayo nesicabangayo isukela kuyona hey mfowethu uselapho mfokantinga uselapho nje mfowethu ngoba ngiyasibona isikhathi sami lapha yana 49 minutes manje sisalelwe about 10 minutes ukuze sikwazi nokuthi sivale ngiyakubona phela umkhodla wakho yaninyithela inombuzo la before mfowethu sivale sazophinde ngikubize ngelinye ilanga mfowethu ngoba ngiyakubona ukuthi hayi we analyze impela usanayo kakhulu futhi into oyifunde kakhulu lento analysis so hlasimbe isiphi mhlambe isiluleko ongasinikeza mhlambe osopolitiki esinabo njengamanje mangikhuluma ngosopolitiki ngikhuluma ngosopolitiki weqembu elithize neqembu elithize bonke nje ngale nkululeko esikuyona mhlambe nale system okhuluma ngayo isiphi isixwayiso njengoba banika sona mhlambe ngeke ngakuza ukukhuluma nangendaba ukuthi asikakhululeki mhlambe isathi nalezo uzobe usugcizelela ngaphezulu isixwayiseni sakho kunzima uxwayisa abantu abangaxwayiseki kahle mfethu ngengixwayiso osopolitiki ngizoyivulela nje kona wonke umuntu ophila eAfrika yes into yokuqala okufuneka mayenzeke make sisinciphisa into yama tribe yeah sihlangane yes sibe into eyodwa ngoba na lento tribalism mechanism exactly isigcina une stand esingakwazi ukusiza uwedwa yeah
before sicabanga ukubulala igaba zepolitiki lesiqale sibulale la ngemumva kuma tribe sihlangane umuntu omnyama wazi ukuthi umAfrika yes yabona lokho oyena umSouth Africa abanje lento eSouth Africa neAfrica ngidina kwalona legama elithi Africa yes ngoba Afrikaners Louis Afrikaners angisona isihlobo sakhe walona nje liyangidina nje uqobo lwalo lo gama lelo ngoba ngihloniphi iRome engahlangene nalo ngoba yini yabo into yokuqala nje futhi siqale sabantu ukuthi ke siqale sihlangane siqede ama tribe lawa kube ukuthi angabe khona umZulu angabe khona umXhosa angabe khona iKwerekwele asibe abantu baseAfrika awuma singakasihlanganisa iAfrika ibe imbumba ikhulume ngazo lenye iyonke yabo lokho sopolitiki oyivuthukela khona ngoba kuzobe ngasenaso istand sokuqala abanaso divide and rule uqala la kuma tribe uqala udivide la ekuthena nokuthi wena ukuthi ikona uqala udivide lokho yes yeah yabo yes ngo once sayinike iumbrella eyodwa sokuthi thina nje wasama Africa sesifuna ukuthi njengama Africa iAfrica ibuswe kanjani ngoba njengamanje indlela ebuswa ngayo iAfrica ibuswa ngendlela yaseNtshonalanga wayesibuswa njengaseNdlela yaseNtshonalanga singaphilonga eNtshonalanga kusho ukuthi vele sisaphilonga eNtshonalanga ilento yokudamakhethu exactly thola mawusuka la yeBurundi mhlawumbe yale Mozambique kusebenza irandi la ngale sekusebenza enye imali ko Zimbabwe ozim amazim dollar uthola ukuthi manje une problem why Africa ingakwazi ukuba nemali esenta etrade ngayo yonke iAfrica ifane yes njengelelo lo Gaddafi efuna igold standards the prince of Africa yabo oyazi izinto bambulalela zona uGaddafi naye wayehamba kwitheory kalokhuzana kaNkwame Nkrumah yabo ukuthi uma ubuka ama leaders asenhla neAfrica azamile mfethu ngifuna uqamba manga yes azamile ukuhlanganisa iAfrica ibe into eyodwa yeah kodwa wonke lawa abenaleyo philosophy assassinate okukuvezela ngokusobala ukuthi yonke leader ephilayo iphila ngoba isebenzela isystem once wa against isystem uhambile emhlabeni ulusi pho why thina funa njalo sihluphe ngokuyovota sivotela umuntu ozosiqhelaza hey ngoba la ukuyovota kahle ngolimi oluqondile usuke uyozikhethela wena ukuthi ufuna uqhelaza ubani yeah ime kanjani ngolimi oluqondile nje usuke uyozikhethela wena ukuthi ufuna uqhelaza ubani ngoba ayikazi bekhona freedom kwi-capitalism okusho ngamanye amazwi noma ethanda lona imkhethile ukuthi afike yenze lento enimkhethele yona kodwa lapha ya kuzonikwe enye mandate khohlwa mina ngiyangitshela abafowethu esinabo ngithi mina uyazi abantu njengamanje babona uMalema engaqhamuka nokuhlukile naye ngeke ngoba nawe iproduct yakhona lapha and if ukuthi ngabe serious ngokuthi ufuna ukwenza lezi zinto asuke ekhuluma ngazo ungafike kusini so ngitshela nje upresident ophilayo uphila ngoba engcele bani system
okulandela izigi ko president abagainst system ukuthi iziphi ingqinamba abahlangabezana nazo. Yeah. O president abagainst system okulandela nje ukuthi iziphi ingqinamba abahlangabezana nazo. Mapha ama threats kwangaki bezanywa ukubulawa. Hey, abalast. Yabona nje ubona ukuthi kahle uba upresident uma ubona ukuthi awuhambisani nohlobo lwesystem olukhona ufuna uvela ungayikhathazi ngakho ngoba ngeke kuphile kodwa uma ukuthi uyingane yakhona vele uzophila ngoba uyingane yakhona ngoba inkinga thina kwilevel ephansi sazi ukuthi umuntu ophezulu uyena upresident ngoba suke singazi ngale kwakhe ukuthi khonani yabo kanti upresident kwilevel ephezulu into engelutho yabo kunama secret agent okuyiwona run umhlaba okuyiwona control umhlaba okuyiwona nezwi lokugcina Yeah. yabo Hey. ikho uthola ukuthi uma senkhethile nambeka umuntu wenu ukuyibuza into eyodwa nje ukuthi yini eyenza ukuthi labo president bethu first trip uma khethiwe bayobingelela uQueen umbingelela ndlelana umuntu okade colonizile yini le kwenza ube ingcele bani nomuntu okade colonizile ubudlelwano obukhulu kangaka necolonizer yakho buqhamukapi Mfowethu. uma ungayikholwa lento yenza ngishoyo ubheke kwi-profile bonke baba wo-president ukuthi kuyi-first trip yabo yephi Yeah. bonke uqale kokuqala first trip yakhe yephi meya phesheya yini le ufunani umuntu kade colonizile yini ekwenza ube umngane umuntu kade colonizile Hey. uma ukuthi akasacolonizile unless ma ukuthi uzaqhubeka la ngigcine khona usiyo report ukuthi hayi sengikhona imini okhona yabo Hey madoda. izima ngalo ndlela ipolitiki ngoba sivezela isadongelona Yeah. sihamba ibanga elide nesadongelona uthola ukuthi yikho abafowethu abaningi beyijahela lento emathanda bedlela imali bakhohlwa into eyiningi iningi labo uthola ukuthi sebebonile ukuthi ayanti ishaye sodengeni ngeke ngixazulule vele angidle lokho kudlekayo Oh yeah. Ukuze naphume nokuthiza. yabo iproblem ekhona leyo